Usinde ngokulambisa umshayeli weLoli khathi echwithwa yinhlamvu yabebezama ukuduna iloli nabebemlalele unyendle emgwaqeni KwaZulu Natal. Umfanekiso wevideo walesigameko usabelele nayo yonke inkundla yezokuxhumana. Sixwayisa umbukeli ngalomfanekiso. Ngase ngichelile emzini kunamashadi ngapha nangapha. Uma ngithi sengiyofike kwehlele nje ebhendini kaSo, ayi ngibona abantu abawu5 baqhamuka ehlathini bagijima. Uma beqhamuka ehlathini bagijima, ayi ngibe shocked bese ngithule ngithi hayi khona hayi kumbe cishe ingane nje ezigijimelayo. Awu emveni kwaloko ngithi mina ayibo labantu laba bagijima emgaqweni beza kimi straight kanje etrafficini. And then bangithusa uma sebevesane begqoka amakhupha head bathi ngani mangithi hayi akusizi ingane lezi eziza lapha naphambili. Ene bavesane bagqoka amakhupha head babe bawu5. Uma kusenjalo uma ngithi ngiyanakusisa ngabavesane baphakamisa ilokhuzana izandla mina ngangithi bayangijukjela bangijukjela ngamatshe kanti sebeyangidubula. Khosi ngoba la elokhuzana etrafficini uma ngilala kaSo uma ngithi ngoba ngase ngibona babe phambi kwami nje kaSo uma ngilala kaSo hey inhlamvu ngoba leyo de yandlula pheke steering kanjena oyangicwitha la esithupheni ngangicwitha esithupheni lana ngase ngishaya namabhodlela la esandleni.